Sikhulu isililo ezinkundleni zokuxhumana kulandela kwedlule emhlabeni kaDavid Siyoba obethandwa kakhulu abantu abaningi ngenxa yendlela abenza ngayo umsebenzi. Ube neminyaka engama-49, ube ngunogada enkampanini yezokusakaza MultiChoice eRandburg emgaqweni uBramfisher Drive. Uzakhele ugazi kakhulu ngokubingelela wonke umuntu odlula kulo mgwaqo. Wedlule emhlabeni ngokukhulu ukuzuma emva kokushayiswa imoto egibele ibhayisekili ngoLwesihlanu. Lo umsindo ochaza indlela uDavid Sijobe abe yiyo uma esemsebenzini. Ubesezenzele igama ngokubingelela wonke umuntu odlula kulomgwaqo, adanse amamatheke nsuku zonke. Ozakwabo bavuke ekseni namhlanje balingisa indlela abenza ngayo ukumkhumbula. Andazi ukuthi indawo yakho ngubani na oyothi ayithathe, ingandi ngakubona ngawo lo mzuzu ujampa ushaya into zakho yini na. uSijobe ubesechithe iminyaka engaphezulu kwe-10 esebenza njengonogada eMultiChoice eRandburg. Ozakwabo bathi balahlekelwe kakhulu. We lost our brother. Bekathanda wonke umuntu, bekabulisa wonke umuntu, bekakhipha ne-stress even mangine-stress. Mangifika lana ngithola i-stress sonke sesiphelile. I've known David for the last 10 years. When he was stationed at the building that I work in, we would have chats every single morning. He was there when my sister passed away. He was there with any big changes going through. So he was just the definition of humility. Kunzima ukwemkela emndenini wakhe. Kubuhlungu njengoba ube eyonke into lana ekhaya. So kubuhlungu kakhulu noma bathi badubile ekhaya bafanisa ibhayisikili ngesayithini wemgaqo. Ngathola ngiba buhlungu inhliziyo yami. Mangithi ngiyafika ngithi maybe ngifikele umuntu uye esibhedlela, ngiyisibhedlela ukumbonela esibhedlela, ukumbona esibhedlela. Mangifika ngithola amaveni alayitha ashaya isiren lapha. Ngithi ngiyabheka ngithola umuntu ulele. He was a supportive father. He was always supporting us, always pushing us to work harder. As we all, 3 of us completed our school, that was our father's hard work. Ubephinde aziwe ngokuba nentshisekelo yokuzivocavoca. Nsuku zonke ubeshova ibhayisikili esuka eOrange Farm eze eRandburg emsebenzini. Ubeseqophe umlando ngokushova ibhayisikili esuka eGauteng elibangise eLimpopo. iMultiChoice izobamba inkonzo yesikhumbuzo sakhe ngesonto elizayo. Amalungiselelo omngcwabo wakhe abengakaqinisekiswa.